Sekunjalo-ke, good morning South Africa, sanibonani wevuma, sawubona ngizwe. Mkhulu kunjani mfowethu? Hayi mfowethu ngabe sewuzwile. Siyangena-ke manje. Mana ikhathi yakho lena mfowethu ugundele emazweni noma ugundela. Phuma lapho uzobuya nobani. Sibingelela ke kubalaleli bevuma 103 noma kanjani ke healing hour uDr Khehlelezi sekunjalo sekonakele kakhulu. Sakonakele sho kanjalo mfowethu mase singena sanibonani bonjour, good morning molweni, sanibonani kapa siqale kapa ithini Komansapa hey ungangikhulumisa into engizoboshwa ngayo. Sanibonani China, sanibona niwagogo, sanibonani ma-taxi driver, sanibonani ma-owner, sanibonani nonke bafowethu. Sho kanjalo mase singena ukhumbuleke ukuthi ngi-live laphana Facebook page Nyanga Yodumo Mzonge, live laphana ku-Instagram wami Dr Khehlelezi, my babu, maye. Sekunjalo singena ngegiyeli phezulu, singena ngomdlandla, singena ngomumfu, singena ngayo leyo nto. Good morning South Africa, sanbo una ngizwe mfowethu namhlanje umhla ka-23 abasebenzayo sebezohola mfowethu, abahola ngomhla ka-25 vele uzwane nabo impela kakhulu makuthi benixabene emncenge. Mtshela ukuthi mfowethu amasipala asiqede lento, siqede lento ngoba hayi mfowethu khona into engangihlekisa ke izolo, khona into engangihlekisa izolo laphana mangiyithola lento izwa la. Ngiyatshela mina impilo ifuna ngazuthi impethu ngalento ovuka ebusuku uyiphakele uyitshethi kuseni ufuna imali ngoba uthi uzophila uNkulunkulu kwayena uNkulunkulu enento yakhe naye self ungaba bafundisa bayikoke kanti ngeke mhlawumbe noma into ephakela amasi noma inyoka ke district mawindoda efuna ukufuya lekhanza kuqala indoda ehlonishwa ngoba ifuya inkomo asenazi ibadla emalokishini manje district iba nendle engavulwa ke district iba uyamzwa lo muntu hayi khayalo le ndoda hey ha impilo idinga nje ukuthi angathi ungaba nento ongayifuya nje. Usho ukuthi uyavumelana naye? Cha, angivumelani naye. Kodwa umuntu mase xakekile uzokuthi ngoba usukuzame konke okungalungi. Inkinga ke kulezi zinto lezi. Hey, yabona nje. Idinga ukuthi angathi ungavuka impilo. Impilo ube yirobot. Nethalo zabantu ayifana ezinye zifuna ukuyibona. Basho kanjalo e-social media bathi hayi mawukuthi ayiphazamise iyakunankinga ayikhali manje. Ayikhali pheke khona manje. Ayikhali. Kodwa manje endle engasangenwa. Ayikhali ayisekurongile lapha. Naleyo kuphaka amasi. Awungeke hayi. Ukhona enye insize ke. Ncam nje. Ufuna ngazuthi impethu ngalento ovuka ebusuku uyiphakele uyitshethi kuseni ufuna imali ngoba uthi uzophila uNkulunkulu kwayena uNkulunkulu enento yakhe naye self ungaba bafundisa bayikoke kanti ngeke mhlawumbe noma into ephakela amasi noma inyoka ke district mawindoda efuna ukufuya lekhanza kuqala indoda ehlonishwa ngoba ifuya inkomo asenazi ibadla emalokishini manje district iba nendle engavulwa ke district iba hey at least iba nendle engavula. So kanjalo ukhona mfowethu izolo omunye abake bahleka khona indoda othola ukuthi mfowethu mawuhamba uyahamba angazi noma ngomthetho mawuthola umsebenzi uya kwenye indawo ekude kufanele uhambe nomfazini. Wona ungahamba nomfazi mawuthola umsebenzi lithe egoli noma uyamshiya. Awu cha. Ngamshiya. Ungamshiya? Kuya ngokuthi isikhathi singakanani. Ngiyamshiya ngivakasha. Ake sizwe le ndoda. Ngavakasha nje. Ake sizwe le ndoda. Ungitshela ukuthi ibe right le ndoda noma ibe wrong yini. Ngike ngacabanga wena makuqala. Asiqale ngale. Yo. Good. Ngikho nje. Yaphila. Yeah. Hey.
Diba ngihamba kana ngiPhumalanga mfethu kufuna sasa nje ngiPhumalanga. Wena ngikho la eNewcastle. Indaba ePhumalanga. Hayi ngene kwenye company ngikwenye company yabo. Manje isiqashele kanye eNewcastle sesebenzele eMpumalanga. Manje umsuthu wakho. Hayi umntwana ufuna ngilandele kodwa ngizoqala ngiyaqala indawo phambili mase ngithole indawo bese ngithi angilandele yabo bana vele yakhala manje ngishiyelana yabo manje ngithe kuphokha umsebenzi kodwa ngilandele. Wemfu. Ukulandela nani ngoba udla imali yakho? Yebo. Ukulandela nani? Yena kusiza ngayo. Phela yabo nana mfowethu phela kuphela sayaphila naye yabo. Yaze naye akafuni ukude naye yabona. La ngiyathanda kaseduzane naye. Uyodlula ezinzile naye. Manje mara ngoba afuna kodwa nqaba uthekhala uhamba 1 hour anqabi 2 years awunamali udabukisa uyathanda lo muntu lo uyakhe ka ku-bedroom ukulandela nami first lo muntu lo futhi mana asiyethe mamamfutima kusiza ngoshela koMpumalanga ngoba awusebenzeli ekhaya awusebenzeli iqola phambili usebenzela lo mfuke ngakho ongakuthandi ocabangela yena umuntu okuthandayo ngabe usewakhise uthi-room ekhaya uthengisa iy'nkomo kuyukuthi athi hamba ulobole kodwa zikhawufa umbhede ukusizani ngoba kuyafana nje ngeke ngingakhulumi ngoba phela ngizalwa nawe ngwakwethu noNhlanhla yangiphatha mina kwaNhlanhla edlala inja nawe manje ngisizani lekamamfukeni wakho ukanga ngawe kodwa futhi mina azibona abantu bazongiphetha kahle kahle futhi kusukusho nje futhi azibona la usakubekele imali in-bank yebo usakubekele imali in-bank hawu Idliso sazi urongo yini awu yabona mawuzwa amayizwakala lo muntu ongathi ukhuluma naye umuntu useyibonile onakeleke kakhulu ake sizwe mfethu ngoba iyaqhubeka kancane ikhadi lakho nemali yakho futhi ngiyakhabe ngozisa mfethu hayi yabona futhi ngiyakwazi ngihamba futhi hayi ngifayithela yabona mfethu kulungile mfethu ngoba ngithi ngiyakubonisa ubona ukuthi ngidlala ngawo obalekile uMamfukeni kodwa futhi wenzeni ngomfukeni nomthanda kangaka wenzeni ngomfukeni kodwa njengoba thatha ikhadi lakho hlala kuyena uyakuthanda lo muntu njengoba enqabuke uthi ekhaya engakuthengisi ngisho inkomo ekhaya uyakuthanda lo muntu hayi cha udlisa impilo kodwa chathana naye ngifike noma ngiphatha nje uphetho kanjena nomunye uphetho kanjena manje ngiyalwa ngifuna umfukeni angazi wenzeni ngomfukeni yabona mina ngoba engakwathamba senkomo ekhaya ukuthanda kanjani umuntu dla onqaba uthi yekini hambe awe lodwa ula eNewcastle ikhadi lihlala kuyena uthanda lo mfo angisho awumnezi ifoni ngikhulume naye ngimbuzo sekubekele emalini ngithi manje ukhuluma ngokuphatheke ngamanje naye lapha manje yabona uyakuzwa ukuthi ukhuluma nganawo kodwa futhi yini sabona Mamfukeni sabona Mamfukeni hayi futhi ngiyacabanga futhi hayi papa hayi mina bengikwazisa yekela futhi ngomfukeni manje cha yekela futhi hayi umthethise wephe Kalau mamuzwa kalau mana usho kuMamfukeni yebo sabona makoti kalau ada sama mamuzwa kalau betul betul kan dapat Fred cha kubekela makoti umthetho bayaqala kodwa umthetho uyitombi ngeke mthethise ngifuna ngizombuza nje kahle angili naye mhlawumbe wena uqamba manga mhlawumbe asozonke ngala abantu eDuweni ngoba manje uyakhala ke manje umfukeni enza nini manje uyakhala ke manje ngoba kodwa mfuthu aze yebo ukwenza mfuthu yakho mai Ithwani ngizwe lento ayi Mamfukeni wayithola lento cha wayithola lento khona ayithola khona awayithola hey uthi khala Ukhuluma ngiyazala la Mamfukeni. ngayizwa lento niyazana Mamfukeni kuyolela umficiselo la abakhuluma ama-client ami Mamfukeni ngenza ngakhumbula isikhumbuzo uyigwala uyasaba naye ushaya ngendaba lelivala nje
Into yalivale njena. Hey uthi iqhela Mamfukeng Ma. uqale wathi kodwa usawubheka indawo akasho ukuthi uhambe nayo Mamfukeng uyayizwa ukuthi mayiseyo phela ithini uMamfukeng ukhona lapha uthi manje uyakhala Mamfukeng uyabona manje uyakhala manje uyakhala Mamfukeng manje ngalento idliso Cha idliso. yeah Anti umuntu angafu ukuthengisa ishikome ekhaya. Kodwa yena bedroom ayi Mamfukeng nawe uyasebenza umsebenzini. Mamfukeng kumele simthole sike sim interview Awudinga la ukuthi uzokutholakala yena. Baningi ngisho Mamfukeng. usho ukuthi baningi Baningi. singamthola la Akatholakala nje. this is Bomano telling us Mamfukeng bangakhamngala la bebe anonymous la. bo anonymous Beshuthi hey la. yaza senze kanjani ngizwe Ayichuthi ba. asivele sithi ayikhale 08610300 yangibingelela njengamanje this is Bomano 3 uhlena professor Kethelezi nongizwe vuka mthono kunjalo bafowethu njalo hlale sibanalo njalo from Monday to Friday kusuka ngo4 ekseni lapha kuya ku5 ekseni khumbuleke ukuthi sisaqhubeka sisawakhipha ama vouchers sabanika abantu sithi thina bathenga ogogo ukudla bathenga abantu abahluphekile sizokwenza lokho vusa umngane wakho naye vusa umngane wakhe kusazoshuba kusazoba mnandi ye madoda yazi manje usayikhumbula lezi ngoma ye wena my babo 0659337972 usasitshela wena ukuthi hayi cha ngayithola lento mina ngayithola impela ngayithola yami indoda yayihlupha lento yayihlupha lendoda kodwa into engenzile ngayivele ngayithi vu ngendaba lalivala njengamanje washa nezitsha awungitshele sisi talk to me xoxa nami 08610300 noma ngayikhutha lenyoni ungayisho leyo nto ubeke ihloniphise nje uyihloniphise ikhutha phela inyoni yakhe wayitholela imali yena wazakhela umuzwa kubo waba right nanso ke awungitshela ukuthi hayi mina ngathandana nendoda eshadile yayingavibhayiza yavele yangakhela umuzi ekhaya nami ngangizothini uNkulunkulu akaphi ngasandla uma ebhayiza ngiyathatha ngiyasebenzisa yes madoda Mamfukeng zakhe ithumayo ngempela ngempela yazi uNkulunkulu akayifikele bathuma la uyathuma ayikhale manje ngesingathuma awungitshele kodwa namsisi ngezwe ukuthi wena wayithola phi le ndoda kungenza ukuthi unayo namanje mawuthi hey ivele gijime ATM idedele yonke into awuxoxa nami ngizwe 08610300 khumbula ukuthi ngi-live lapha ku Instagram Talks Kethelezi ngi-live lapha ku Facebook page nyanga yothimo mzo madoda kwashuba maye Thandazi Kumethe ngiyambona Thembani noNhlanhla ngiyabona isikhumbuzo naye uthi hey madoda nami umama wangishaya nami ngithanda ukumsaba kodwa ke idliso lakhe ngiyalithanda ngoba lengiqoqa lingenza ngihleleke mama lo ake sibone ukuthi bane simtholayo lapha cela ungene ngomfutho ungene ngegiye eliphezulu ungasicobi ngena ngegiye eliphezulu Vuma sawubona Vuma Prof kunjani Ngiyaphila baba nyusizi besifuna osisi kahle kodwa salo sungena nawo maybe wathola usisi nawe olahlile ngicela ukuphula ufakazi la tata angifuni ukuphuma nje kaningi enkobeni yakho thetha tata wena angizofihla manje ngumsuvukile intunzi ngiseyiflandani emdantsani tata ungincedile kanti andinazo iproducts zakho andinawo umaqaqisi but ufikile kumngakhale ngisebenzisa umaqaqisi awakho kandilalayo nokubiza izibongo zakho ndithi ndumani yadume ezuzweni akho ungivele impela mzimba uphethe bede inhliziyo nempande inhliziyo zamadoda abomvu ungiphephile mkhulu ngiyavuma mkhulu ngiyavuma mkhulu siyabulela tata inkosi tata wemkhulu njengoba bathi ngiyakumamela mkhulu kodwa bemkhulu njengoba umuntu yena ugqirha wakho wesilungu akwazi ukuthi hayi ugqirha okwazi unceda izinyo intoni batona mkhulu ngiyavuma mkhulu ngikuphile minqwazo. All the best bhuti wami uphile nje emdansani siyabonga bhuti kakhulu ukuthi uphumele obala nawe uthi cha mina #anginamahloni ngiyami inyanga
nawe tu kakhulu mkhulu ngiyathanda ukuthi uthixo amandla mkhulu ngisikelele kuwe mkhulu. Siyakuthanda bhuti ube right. Have a good day. 08610 300 sisaya kwi-topic kodwa kwamanje ngicela ucommente nangu Mamphukeng hey Mamphukeng hey Mamphukeng madoda ake ngizwe ukuthi bakhona yini Mamphukeng basekhona yini osisi abafana noMamphukeng ozothi ngu-anonymous khona le ndoda engiyibambele khoneni hey mkhulu wanginika ledliso wanginika lento mkhulu iyasebenza impela ukhohliwe manje ulele usebuthongweni Buma sabona Yebo mkhulu. yes bhuti Ngibona. abese uzwi Yaphila nami. Ngizama ngevoucher baba ngisemlive. ima baba sikakayi kuma-voucher siyeza kuma-voucher sisasekhuluma Mamphukeng ankosi yami akabiki ngisho isitori vele uthi akasali nje ngevoucher kanti kuyatatshwa inyule yini hawu siyeza kuma-voucher baba shute becuphile nkosi yami akana ne-radio yena ucuphe nje ukuthi phela indlela abeka ngayo nje kufanele umuntu azwakale ukuthi cha mina konje nasi isitori sizwakale hayi uthi ivoucher kanti kuyatatshwa nje first come first serve 08610 300 08610 300 08610 300 lalela ke before uyocela ivoucher ungenzela ifavor awuqala uthi 0659337972 0659337972 ubingelele bese uyabeka inkinga yakho 0659337972 ungakhulumi more than 30 seconds kube less than 30 seconds 0659337972 inamba ka WhatsApp awuyifoneli usend iWhatsApp Buma sabona Your call has been placed on hold. Okay ngiyadlula lapha 08610 300 bapho sisi ziphi insizwe ezithi mina ngimshaya impela ngimshaya sezayaphi insizwe ezinjalo hayi ngamnoka hayi ngamshaya impela mina ngamshaya lento yami wadideka impela wadela unina wadela yonke into kubo ziphi insizwe nje bapho sisi abanjalo othi usisi hayi nami ngangikade sengihluphekile hayi ngeke bo hayi ngeke nami ngangakhumuzi wami Vuma sawubona 08610 300 08610 300 inamba ka WhatsApp 0659337972 Vuma sawubona Sawubona. Siswami njani Ngiyaphila njani? Sixoxele ungabi sasho uthi ubani Hayi mkhulu isayithu zona ziyadingeka. Hayi uthi nje kancane khuluma ntombi isikana nje so. Sakusebenzela yini wena siyahleba nje Azizange sangisebenzela kodwa nje ngimphethe kahle. Uphi yena manje Ukhona. ukulalela Ula iceleni leli. Kwayikhona nje lokuthi alale nje ngizwe sewuyisileyo sakho nje usihlebe kanje eredweni sisilele awumnike simbingelele Bafuna ukubingelela. Kamula. Hello. hayi khuluma naye ngithi yebo mnumzane khuluma yebo baba akenze ngizwe khuluma kwakugcina baba Hello. yebo lishani baba yebo lishani Unjani? asikhona yebo manje mfowethu lapha naye ngudathe lapha uyamuzwa yini uthi wakwathi ukuzamaza impela wona uswa ngaye Wathini? uthi wakuzamazama uzwa ngaye nje uthi nje hawu nakho kulele Lutho. angizwe yakade angikhathi nje ena ngizwe kade asho kanjalo sisi abantu Ela. bacabene labantu bawucabana bacabana
Sesi uyakati ungizwe. Hayi angimkhathi. Awuzwe kwakhona ukuthi ubuza kimi nje khomba khona ukuthi hayi usebenzile. Usebenzile. Uyamuzi uyahleka. Uyahleka yini baba? Hayi iyasebenza. Uyahleka? Yeah. Hey sesi kodwa lento ayithola. Yabona ke wena wayithola ehlanye. Ayithola Hayi. Yini ngayithola. Kanti sisi wayithola lento ngeke hayi. Hey, mana wafana umuntu lesuthu. Awusu. Esisi ubani? Hello. Yasisi ubani ukuphi? Hey mkhulu. Hayi. La, Mpumalanga. Ya ngalapha ibambe kanjani phela? Ya ibambe kanjani? Ulapha ethoza Wakwafika kimi. Yebo. Hayi, kanti uyi-client lama sivele sikuvikela ibambe kanjani? Ibambe. Papa, yes. Danke sis. Hey. Esothi uvuka. Akuseka. Ya ngiyakutreka. Yabo njengamanje. Cela uyongithengela i-airtime nomuntu emfuna umfoneni, imtshela ukuthi ngeke. Yes. Uzayiphosela ibhloko indoda sifuna ukugijima. Yisafuna umakoti wakho angibone naye. Umakoti kabani? Wakho. Konke mfuna ukumnika yona. Ngeke basalunga. Baxela kakhulu. Endoda uyikhethile inkosi useyingane yami usonta lapha kumina. So kufanele ingane yami mayibuye ikhala. Ithi baba. Napho kunenkinga endlini njengoba kwayo. Njengoba kwayo kumele ngisheshe ngilekelele. Ayishaya neke. Okay. Uma sawubona. Izwana uthini lo bhuti ithi sayibona vuma uthi yamkhulu. Hey, webhuti kunjani bhuti buka ngiyakuhlonipha mina kunjani webhuti? Siyaphila mkhulu ninjani? Yeah, next time ungasho uthi yamkhulu. Ungathi uzothi amkhulu uyibuyisa nini imali yakho? Khuluma baba ngilalela. Angizwa baba. Ngithi mkhulu nashaya igama. Sashaya igama. Yazi ukuthi umuntu uyagcina secontrolela lana kwizinto remote. Yazi ukuthi nami ngisinako ukuthi mhlawumbe masixabana mhlawumbe ngigcine sengibeka isandla kodwa manje sengivele ngibheke phansi ngihledise mina ngifake kukanjani. Mana-ke ukwehlukanisa kanjani ukuthi ushayiwe noma na uthatha isinqumo sokukhula njengendoda ngoba phela ukukhula nakho lokho ukuthi umuntu esifazane ke umhloniphe uxolise makufanele uxolise noma nibonisane ukukhula lokho manje ukwehlukanisa kanjani ukuthi ke ushayiwe Lapho mama kusabela ngiyela lapho ngibeke isandla lapho ngigcina sengixolisa futhi mina ngithi hayi ngiyakholisa lapho ngifuna sengangibambe lapho ngangibambe nomunye indawo kwabo lapho ngithi ube mina usafuna semala lomnawa bengathi ukuthi angimala lapho ngizwe mase sithi siyajula siyayibheka ukhulile noma lento ushayiwe why need to shaywe no imani asikhulume iqiniso lo bhuti uthi usuke banjiwe cheater agcine semali intombi eseyale sexolisa kulo sho ukuthi ushayiwe cha kwabili njengoba ethi umnako wabo umnako wabo phela kusho ukuthi potential noma umuntu oexistayo kunomehluko lokho okay bhuti ulobolilo maku ukuthi usuke eginqa nje njengephungezi hayi phelileke fanele amali lo muntu ngoba uyisiphazamisa ku relationship Ngilobelile. Ona eksayinto. Akunangane futhi. Hayi ukuduhuzile. Yabona itempo nje lena nje ukuthi uhola ngelanga. Amatoho holo kusuku. Hlukwane nje. Uyahleka yazi ngizwe.
ngizwe uthi ulalela uzukhathekile wa drop wabaleka ubhuti wabantu uthi njengoba ukhuluma njena nje ngizwe ulalele lo muntu lo ulungile phela manje kanti iqiniso phela manje kufanele siqamba manga ngoba lakho babalalele bonalela abapotential lapho ayikhale mama nini kanti angibhebhezwa lapha uqonda ngqo aqonda nje ngqo simqonda ngqo esiduda ngasiqonda nje ngqo asitshena esiduda kodwa cha ngifisa sihlanganyele lapha kuwe mfowethu asingoma ukuthi hayi sithi sigqoke ijini ka 8000 awulele amahanqa asejini asesisho cha iyodwa khonto eyodwa siyenza kahle uhamba ngeveni mfowethu hayi manje kuyaqonda fona iqiniso selikhuluma ngoba manje masimbembeza sisiza yena lo muntu ukuze naye angaphila amanga manje kukhona besazophinda umthathanduku ayike akakhohlweke bheka le dadewethu male awuhluphi angihluphi angithi bafuna iqiniso abantu besifazana indaba yento yolokhu uthi uhlweliwe ushawa ipetrol uphantshelwe itayi akuphantshe itayi la kimi lana aqonda ngomuntu ngiqonda nje uthi nguphi ngisephase hayi ntokazi lapho no angkhuluma nala kusikhrikhri nakhuluma ngomuntu ukuthi yes sister ngiyancane no ongcake akutheke ngiyafuna insizwe ephele efana nongizwe umchunu insizwe zamasiko abantu abashaya obikele into msayigegela yike into engaqhuma inyama zasekhona amadoda kahle makhuluma ngendoda definition of indoda khuluma ngongizwe umchunu indoda ungizwe indoda leya nihlula yini ufana nongizwe ngamadoda nihlula yini ufana nongizwe umchunu nihlula yini iphoza abantu ayifani stay in your lane baba maybe one promote awulutho angimandla ngimazi nje okay ke namhlanje itopic namhlanje sibheka ukuthi umuntu wesifazana oqotho simbona kanjani indoda eqotho siyibona kanjani that's the topic for today indoda eqotho yini esibona ama qualities yini esibhekayo bese sithi cha ayi le indoda yangempela leli soka la ngempela lo umuntu wesifazane wangempela yini senza sisho kanjalo commenta ke umuntu wesifazane usho ukuthi cha isoka engilithandayo ngithanda isoka impela makuthiwa lika nje ungenza ukuthi umthanda mayiphuze kakhulu amehlo akhe vela bemancane mayiphuze kakhulu uthanda iphunga leSmirnoff uthanda iphunga leHeineken uthanda iphunga leHighcastle Light leStout uthanda iphunga leJuba yini othi indoda ngithanda imoto yakhe ngithanda iperfume yakhe ngithanda ifuba zakhe mangembamba awema yey madoda ngithanda ikhanda lakhe elikhulu ye madoda yazongizwe ngithanda iwalk yakhe nayi le $1 million walk angazi yini leno ithandayo sisi kuguy wakho awusichazele kumuntu wakho uthi uthandani kuyena umuntu wakho awusichazele share the story with us uphinde nawe usichazele indoda yamadoda lapha ekhaya ukuthi kulowo mama uthandani thanda ishrapper sakhe yemadoda ngiyasithanda leshrapper nama ngazi noma bengasho bathini kodwa ngiyasithanda leshrapper sakhe noma ngithanda ama hips wakhe ngithanda ismile sakhe yes ngithanda inhliziyo yakhe ngithanda ukuthi masiqabeni uyashesha ukudlula ngoba kwayikhona lokho mfethu kuyamakha umuntu esilisa kuyamjabulisa ukuthi manixabene uyashesha umuntu wesifazana ukudlula uright umuntu wesifazana oshesha adlule entweni athetha bakishayo yile bawashisa imizi ngcono ngempela yabona isikhathi esiningi futhi likhule lo gama yabona la abantu bafuna ukuthiwa siyitshanya ibona abantu bafazana abakhimisi lapho ngoba uyadlula uhlanya lipakishi kuningwani nje wathi manje uyalu sedlulile yabo phela ukuthi ke naloko efana licontrol lingayenzi damage engase ligcine isipermanent yabona yilaba bajwayela ukuthi besakhula yiba bebekhoza istrike
strike beshisa imgwaqo waphule yonke into iyizo ke lezo inhlanje Cha phela ke akhona namadoda anjalo hayi labo kuthiwa akhona namadoda anjalo mayisukile uzomshaya umuntu wesifazana ambulala athi awuthi ukukhanda amadolo ukuthi ungakwazi ukuhamba kusasa kodwa ujiye futhi uthi lo kusasa uzobona sebeqhubana umsesibhedlela si wrong ke yonke le nto le njengale eKapa nje hayi labo abantu abaningi lapha eKapa hayi thuka ama TV awekho lapha Twi siyavalelwa ivalelwe ibuke isefe njengase ejele hawu uphihliza kwasana yebo mayiwathi umuntu uphihliza kwasana xa uthi lo umzo njani lo so ke manje ke you need to control your anger but kodwa inhlanya ziyawakha komusa njengalona bethu oyothulula i3 trucks egcwele umuntu ophethe ukulandisa izinto zango 1992 avusamacala hayi ngeke kuyalala ebusukeni ungenisa inkantolo hayi yibo laba basho abapolice PP 0659337972 0659337972 ake sizwe ukuthi wena uthini indoda eqotho indoda enjani soka eliqotho isoka elinjani umakoti oqotho intombi eqotho intombi enjani maybe yahlonipha maybe uthanda ukuthi isimo sayo maybe she's a hard worker or maybe indoda ehlala busy indoda enjani uyithandayo wena akusitshele awukhulume nathi sizwe ukuthi wena uthini noma ungasifonela nje vele usifonele nje 08610300 08610300 hawu hayi cha hayi mkhulu nje unomona unomona mkhulu umbona nje umona mfethu hayi umona hayi ngiyadlala mfethu ngiyadlala ufuna ukuthi ngithanda onjengawe Unakele inkinga kabantu abaningi ukuthi uyindoda umuntu ukuthi qinqing njalo makuphela inyanga qinqing bebe nginenkinga mphokolo uzipho fanele ngiyofila bafethu umuntu usalalela izitori ezima kabi fanele ngiyofila fanele ngiyosoka usuya sekufilwa bafethu inzipho yonke lento lena hey upa ulinde ukufilwa ubonke madoda hey hayi ubuhlungu bayini ndoda ubekesele ngoba ke uzothi right ke mawubekesele uthi Mama sawubona Sawubona mkhulu. Yasisi kunjani? Ngiyaphila ukhuluma noThandeka ngathi Yes sis. Yebo mkhulu ngicela ukubuza ngawazi ungihlebele. Sikho lapho abantu abantu baphele bakhoza damage enkulu. Afuna ke bahlabathini afuna ukuyokhokha ufuna ukuparachute uyangihijack sifuna ukuzwa ukuthi indoda yakho indoda yangempela maybe ungenza ukuthi uyakhuluma nje uNkulunkulu avela kunika indoda enjalo indoda yangempela indoda enjani I want ikhona ini right laba amajinayo hayi laba abalamadoda abanalaba abanawo okuyincome nje ulele naye eduze kwakho nanoma makoti wakho naye ukumvula isingle ladies lana ngizivule leyo okujana bese phela bazopaka lapha ethu ama up siba interview cha hayi fothina cha isenzile love you need always all you need is love Yabuza azekho yini inkinga ngakini akhuphula ushaya leyo clip azekho yini inkinga ngakini nawe yabuza ukuthi azekho yini inkinga ngakini yena akanakinga nje njengoba ebuza wena ukuthi wena Vuma sawubona sathi bhuti kunjani Usaphila njani siyaphila kahle hayi saphila professor ukhuluma noThowani Handlaza bhuti bhuti yebo hayi bandla ngabe nginamanga kulo muntu mina ngizana naye into engiyithanda uyena kanti intonipho nokubekezela yabona ke into emnandi yale topic ukuthi kukhona inhlanga ezobuye zivuke nezinto ezafakwa emzimbeni ezobuye zivuke zime ngeenyawo ngizwa ngizwe hayi kwenhlanga zafakwa lapha zafakwa bavuke kanjani
Sengimhlaba ngiphethe kahle manje. Ngizwe uthaka kuzo. Ngizwe. Yebo mfowethu. Yebo, uyaphawula mkhulu. Cha, ngithi mina ngikholwa ukuthi khona inhlanga ezafa kwayo. Uthini mfowethu? Yeah, mkhulu bandla ngabe namanga, hayi kabe namanga ngempela bandla. Ingane yabantu. Awukazi usole lutho, awukazi usole lutho. Yebo. Awukazi usole lutho. Awukazi usole lutho bazokwazi udabukisa ingane yabantu bandla. Manje lesikhathi ngaka ngisebusisi manje ngani. Waze kufike kanje. Cha, uprofessor ngabe namanga futhi ngabe nabantu bayasho. Phela uzona ngabantu phela bethimula beloko bekujela ukuthi hayi. Yep. Ubehlukanisa kanjani umona neqiniso? Hayi ngizwe. La ngiyangala. Lalela vele ngikudlalele lengoma mfowethu papa siyabonga. Leso skipa lesena hayi mina ngangingoma nje ukuthi usijava leso skipa hayi. Iskipa sikabani? Ngaba yipi chama ngamamhlengi. Uzokuthandazela mamhlengi. Uzokuthandazela. Ngizomtshela Mama gogo siyami. Unawo lento yethu ukuthi yena uhamba ngaloshuni ke wamoya engcwele. Akamoya ngene. Athi gogo. Uzomthandazela mkhulu umyeke. Ngoba ngimthandazela ungizwe didekile. Udinga ukuvulelwa izwi yenkosi. Udidekile into yakho. Kanti njalo mase kuthe qhwi njalo uyasuka into yakhe. Eh. Yasuka.